nginodile emsakazi sidlala ingoma bayojabula. Angibingelele kwelikamthaniye kwelapho ngamageba kwelikamhloko ofana vukumenta abudla amadolo nkathana kamenza phuzu umnaza ngameva kulenzelana lengeza kulesilakaza ngisinto idolo sa baby silonda lokwamisho izulukazi lethini ngiyabingelela ingane zakwethu lobingelelayo ke uDM Sakazi umfana ke waphansi emzini omkhulu kwangcolose ekukhanyeni kwaqonda exoki kwaxosha idixa ngiyazi ukuthi ke mase ngikhona ngalesikhathi ngisoke senginiphatheleke izinto ezikhala kahle ngaphansi ke kohlelo Isintu Sakithi kuyona ke iSiyeza TV esicelayo ukuthi ke mawuqeda ukubuka le interview namhlanje uhambe ke ufike usubscribe uphinde unqanqe bonke abantu awazi ukuthi abakaze basubscribe noma bakaze ke balibuke ke uhlelo batshele ukuthi cha noma ngabe iqhawela basakazi siliphathe kodwa ke kancane siloswaletha azoveza umsebenzi aphinde azazise ke kubona njengoba sazi ukuthi njengoba nihlezi nibaseka ngoba nibathanda kahle balethe ke kunina ke bezonithokozisa namhlanje nginensizwa esencane endimeni kaMaskandi kodwa ke eshaya ingoma enenkosi phakathi sike sayizwa ke emsakazweni emkhulu idlala nje ingoma eziningi uMasheshisa mfowethu akwesikubingelele sikwamukele ohlelweni aweheshe uDM Sakazi uyaphila bodi nazo zikhona mfowethu bayezwa babukela lapha ekhaya ngithi kunensizwe eshaya ingoma enenkosi phakathi mfowethu masikhuluma ngoMasheshisa sikhuluma ngobani wakabani okhulelepi uma ukhuluma ngoMasheshisa mna wethu ukhuluma ngoDumisani ngwakhoza igama lami lokuzalwa lelo ela kwethu yes uMasheshisa intombi yosokeni ekabani ke le ntombi esheshiswa yesokeni ngoba phela mfowethu ngiyacabanga ukuthi ke ibongo lezo yithola emtsizweni nangeyigameko njengoba kuthiwa nje Masheshisa intombi yosokeni khomba ukuthi kahle ibheke esokeni layo umuntu mnongenelelayo alright mfowethu ukhulela kiphi indawo ngikhulele obuka ngomdabu nje obuka kwesakwabiyela isemelmoti impangeni siphakathi nendawo lapho obuka mfowethu iqibaneni isigodi sami ngiyakubona mfowethu ngasho ukuthi umuntu osodumile njengamanje kulandela ke ulwazi enginalo ngezingo sokulona nangokudlalwa kwakho komsebenzi ngasho ngithi ngakuvumela ngendlela abantu abaye besho ngayo kodwa mina ngiyengaqaphelisisi lokuthi sengidumile ngoba ngasonke isikhathi hlezi ngifisa ukukhula mfowethu sithatha usibeke ukhona endimeni kaMaskandi wenzani ngoba kunabantu abashaya iginci kunabalandeli bakaMaskandi induna usendimeni kaMaskandi mfowethu sithatha usibeke ungena nini ungena kanjani mina endimeni kaMaskandi ngasho ngithi ngingeniswe umtsizwa ngikhule nje thina sikhula ngomtsizwa obuka uxoshwa kakhulu isisoka ngigida ingoma kushawa induku kwenziwa yonke into mina ngikhule nje ngigida ingoma from 2001 bengigida ngaze ngafunda standard 4 ngayigoso primary ngahamba high school ngafike ngayigoso lengoma ngaqeda isikole ngo2013 ngayigoso lendawo esigodini engomeni manje ngiseyigoso igoso lengoma kaShameni ingoma kaShameni so kwasho ukuthi lento yokucula vele muyigoso uya create ingoma nizogida ngasigidi ngecassette ngoba phela kusuke asingathi uthi live wasemakhaya lo impela thina singakithi sikholelwa ukuthi icassette akube yilona elicela kithi emagosweni thina siyibhala ingoma ngoba phela vele lento ikunina ngaso sonke isikhathi so kumele ke nikhombise ubuciko benu impela washo ukuthi mengibhala nginakho ukuthi ingoma nje inakho uyifikela nje kumina ngaqinisa ngibona ukuthi hayi nayi lento engizelwe kuyona ngase ngene ukucula ngiqala ukucula ngo2019 ngifuna ukubheka la mfowethu njengoba kade uyigoso emakhaya nidlala ingoma kunikeni yoselwa yayinjani ingcindezi ngoba siyazi ukuthi amagoso mfowethu yayinjani ingcindezi kubantu enanikhula nabo nje endaweni usuqala umncane bekubona kodwa usuhola iqembu ngasho ngithi abantu into bebehlezi beyithozela ngasonke isikhathi ngoba bayazi ukuthi ngibe nomtsizwa mina ngumfana ngimncane kodwa bengikhula umtsizwa ngoba ngumuntu ojwayele ukuhlala nobhuti abadala bakudodisa ngiphekezela obhuti abadala beyoshela sithi mesiphekezela obhuti nesiphathi iredo kwethina kodwa sihamba sigezile lapho kudlulwa ngasefuleni lento ukuthi kuthiwa thina phela sigezi sibancane thina sotha amathi pipi amathi nisule ukuphasha mase kufikwa ngasefuleni kuyisalani lanini bethatha iredo ke beyengasefuleni mase bebuya futhi iredo iphathwa yithini yabo sakhula nje sikhuliswa ngesisoka nje into enjalo so ngasonke isikhathi into engiyenza emculeni bebevele beyilindele abantu bangakithi ubu Mbukeli ke uyayizola ke insizwa kuMasheshisa umfoka Khoza sihleli naye ke namhlanje ke njengoba esho ukuthi ke uyinsizwe ekhule kakhulu ke ngobukhoso kwesaziyo ukuthi ingoma kaShameni ingoma esedlisile kakhulu futhi siyazi ukuthi kamacika amaningi adlulile endimeni yobukhoso noma sebengenile futhi kuona umculo kaMaskandi kodwa baqhubekile nabo ubuhle ebesintu bokuthi ke sikhombise ukuthi thina singobani mfowethu uyangena ngo2019 studio ngifuna ukubheka yes bebekuthanda bebegqugquzela ukuthi indoda engathi unekhono la ungena studio obana bakulekelelayo yongena e-studio bhuti so ngene e-studio 2019 ngathola itoho ngathi kuleli itoho leli mengisebenza la
ayengivele ngihambe ngiyokhipha so kwasho ukuthi mina into engathi ihlukile ngami mina ngiyigoso mekusemakhaya ehlahleni lapho ekugidwa khona ngoDisemba kodwa emculweni ngumculi nomculo wamulalelo yazi ukuthi umculi lo awuyitshela ukuthi igoso ngobani indlela nami engazi ukuthi kumele ngibe creative ngayo so ngawukhipha umsebenzi 2019 ukhipha i-album noma kwakuyi-EP kwabe i-album ephelele so ngaba nezingqinamba eziningi kakhulu ukuthi ziphume ngoba ngagcina ngiboleka ingoma ezimbili e-studio ingasakhona ukuphuma sekumile ngenxa yamandla nakhona lapho engaze ngadakula insizwa lapho uGezani umfokadludla lapho ngohlezi ngimbonga khona kakhulu ngaso sonke isikhathi ukutakula ndlelane lwambhemu kwaba nepromotion eyenziwa umnewethu umfowethu esimele maye emakhaya ku2 Kids Before umfokabiyela ikhaladi umakhelwane wethu wenza ipromotion yegenge yasobuka igenge yasempangeni obuka so sibaningi lapha yana nami ngathi ake ngiye khona ngafika lapha waqashwe yena uGezani emcelile ukuthi ake sizoshuta ayingafika ke mina lapha ayingadlala futhi early ngitheme ngidlala ngishaya ingoma yokuqala ngashaya isibili ngathi ngiphuma ihlole zathi angibuye ngabuya lapho ngadlala ngithe sengiphumile kwasuka abanye abanewethu engangabazi baya kubona uKids Before lapha bathi bacela ukuthi lo mfana evala umcimbi ngendlela ababona udlala kahle ngayo kwasho ukuthi uGezani akakafiki lapho uzoshuta ngadlala early uyabona phela labaculi labasuke sebazi bona baye befuna ukuthi becashe bafika ngekhathi amavala umcimbi so egcineni ngase nguvala umcimbi wayesengibona lapho umfokadludla wayesengicela eceleni wangibuza umsebenzi kanjani type umsebenzi ubhajiwe studio wasethatha inamba yami wangifonela sahlangana wathi uzongishuta ivideo promo mahala ngicelele uxhaso kuba wangishuta nebala ngagcina ngilithola uxhaso yagcina yaze yaphuma album okuyiyona yakwazi ukuthi ibe intro kumina kubantu yokuthi nangi sengekho yize ingakwazi ingaziphumelele yaze yadlala emsakazweni kodwa khona yangiveza kakhulu Sibonga kakhulu ke kuGezani umfokadludla njengoba ishintsizwe ukuthi ke iwayitakula ingena lutho kuze kube namhlanje ayisoze yakhohlwa nala ihamba khona ayisoze yakhohlwa ukuthi uGezani uyenze leni mfethu ihloko se-album yakhe yokuqala sasithini and yayiqukethe umuphumuzo mapha amanona ugabe ngawo le album yokuqala yayithi sebekhulume konke yayinomuzwa wothando kakhulu singabantu abasebasha esikholelwa kakhulu othandweni abagijima kakhulu yempela kodwa kunengoma yomtsizwa abayithanda kakhulu iyayithi selufikile ubuka ngoba ngale album ngangenza intro yami eyithi selufikile ubuko lumehla amancane olwabuka inhlangu yafa ungasipha mfowethu yona sizwe nje ngephimbo yebo selufile ubuka olumehla amancane oye olwabuka inhlangu yafa ngiphuma le nobuka wesawabiyele ziqibaneni isigodi isemkhandlweni mawuthanda yabo intro le ukuthi ngisuka apha ngifuna umuntu ezengibuza ukuze lokulandela lo mfanele ngoma engaka wakephi ngifika nje sengiyichazile ukuthi ngubani ngizosebenza ubuciko besisoka mfowethu uyabona angeke ngisho ukuthi njengoba dusha uthi uyigoso ngabuza ukuthi yayinjani incindezi ngoba ngiyazi kakhulukazi mawuyigoso incindezi ibakhulu kakhulu kubantu besifazane ngizwe indlela okhuluma ngayo nangendlela olandelisa ngayo inkulumo yakho ukube ngikwazi ukukhuleni kwakho ngabe ngithi uyisoka kodwa ngikho lapho iyona ke insizwa kithi sekefikile ke ubuka phansi ke empangeni ke madoda eshaya ingoma ke enenkosi phakathi umsebenzi wakho lo oqala mfowethu wahamba kanjani abantu bawamukela kanjani emva kokuba kade usukhiphile abantu bawamukela kakhulu bawuthanda ngoba ngangapheli ukupromote kwamashe ezitolo kwashenge labona la sokuhlahla kakhipha inkunzi kwaphuma udelile kakhulu la hostela ngiyalibonga kakhulu bangithandile abantu balapha bangifukamela kakhulu ungithanda bangithakasela workshop bengiphithiza kakhulu umningi ubuzama ukupromote yona i-album bayazi abantu i-album phela kwabo ukuthi angafika esigabeni sokuthi zidlale emsakazweni emkhulu mfowethu kubahleli bomcimbi nakhona ithuba abazange baliveze ngalesa sikhathi usafuna ukuyiveza kule micimbi esingathi imicimbi emkhulu ukuwodwa umcimbi engake ngavela kuona wawuseverelem wenziwa i-activation khona kwamasho ezitolo kwashenge kwamasho ukujwayela ukuthi ngicela impinda khona bafika abanikazi bale festival bafike bangichuza lapho so ngase ngiyakhona kulowo mcimbi wabamkhulu kodwa yize ngagcina ngumuntu ongakhokhelekanga kodwa ngashare nje stage impela esikhulu nabaculi abadumile lokho kwangijabulisa kakhulu bakhona abaculi mhlawumbe singathi bakhulu asebenzisana nabo kuleyo album yokuqala yakho abekho khona insizwa okuthi umgeshe engasebenzisana nayo eshaya ushunu weChalaha yebo iyona engasebenzisana nayo kuphela featuring yaba yodwa yebo
Sike sihlezi ke siqikelele ukuthi ngaso sonke isikhathi sengathi mawufika emculweni kaMaskandi noma ngumuphi kumculo akufike nje uzokhipha umsebenzi wakho uzimele ngoba isikhathi esiningi abaculi bayafika besakhula bese bethatha abaculi abaphezulu befuna ukuzovela ngabo lawo balandela abasuke bezokusupport abasupport wena basupporta lo muntu omlandela akawuthatha nje umsebenzi wakho ukuze uyibone ukuthi ukuliphi izinga noma ufika kontanga yini ukwazi ukuyibona uyirate ukuthi hayi no kusamele ngisebenze kangaka kusamele ngisebenze kangaka le album ngiyakwazi ukuyirate ngoba mawusufaka abantu abaningi ayizokwazi ukubona umsebenzi wakho ukuthi uhamba ufika phi siyasuka mfethu ku album yakho yokuqala ngoba usayipromoter uya lapha nalapha emva ukuba ke ukade ke ushuthile kugezani walicela uxhaso ngabe bakhona abantu ababuka umbukiso wakho base beyakunikeza uxhaso njengoba ucela abekho mhlambe abawubukayo umbukiso basebeleletha uxhaso kodwa kepha uxhaso ngalithola kukhona umunye umfowethu ekuthiwa umhlaba mfowakhoza uzala ubhuti wami wayikhipha imali engange 1000 ngoba khona enye insizwa ekuthiwa umshilimane yasentembeni ekuthiwa umuzi engibambisene nayo engizwana nayo ehlala nayo hostel yalikhipha 1000 so kwasho ukuthi nami sengumuntu obuyelayo etoheni ngase akusezofana mhlambe mfowethu sifuna ukubheka la ukuthi ke siyazi ukuthi uphuma khona ebukhosweni izingoma ziningi njengoba usungena ke usuzokhipha i-album iba nezingoma eziningi ezidlulile ku10 ngifuna ukuchecka la ukuthi ingoma kwenzakala kanjani khona abantu ohlangane nabo nezibhala noma wawuyiphupha noma wawubuka igameke ezazenzeka kwakwenzakalani ingoma noma wawufudumeza siyazi ama microwave asekhona kuleyo yokuqala i-album yezi kuleyo yokuqala i-album ngangibhale nje mina yonke ngangibhale nje mina ngikholela ukuthi kumele into yami isuke kumina ngoba mina ingoma ngifikela mangihamba kakhulukazi mina ngumuntu owokhaya yabo ifikela ingoma ngibhale ngihlanganise ngoba kwakhona lapho ngize ngikhiphe i-album nje khona izasala inqwaba ngoba phela wayigalela isibalo esithile yebo ngangibhalela nje mina siyasuka emsebenzini yokuqala siza ke njengamanje ukhona umsebenzi waphinde wakhipha emva lapho mawukhona wawisihloko esithini khona ngawukhipha ngo2020 2020 kwaba yi-EP yebo eyayithi ihloko sithi umthambo kaNo lapho sengithola ikhaya emva ukuba ke ukade ke ulicelile uxhaso bavela so umsebenzi wami wasabalala so ngase ngithola ikhampani 2020 ngakhipha i-EP ethi umthambo kaNo uthini umthambo kaNo mfowethu ngoba phela yabona njengamanje uyayibuza umuke uthi umthambo kaNo uwenza njani uqashukile noma unjani uyanqamuka leya ngoma leyana ngibe sengisebenzisana nekhampani i-Retouch Media umphathi wayo kunolwazi maci umuntu creative kakhulu mina ngiqhamuka nengoma lapha bese eyicubungula kafuni ngikhiphe noma yini uhlala phansi icubungule kuze ngizokhipha into ezophilisa abantu kuzoba lula ukuthi ingoma isheshe ingene kubantu yebo uyabona ingoma ethi umthambo kaNo ikhuluma ngokweshela ngoba ngisho ukuthi ngabantu besoka thina ubuka ikhuluma ngokweshela ithi mina ngikhumbula emandulo lapho kwakushelwa khona izintombi mantombazane ngiyancisha umlando wokweshela kazi mina ngiyoxoxa ngithini kubazukulu mabe ngibuza ngobumnandi bokweshela ngoba izintombi azikho zasala emandulo isho ithi esikhathini samanje mangiqhamuka ngayipholo bonke bayagcwala ngiqhamuka umthambo kaNo awungiphi mfethu lengoma mina ngikhumbula emandulo lapho wakushelwa khona iminyaka eminingi mantombazane liyancisha umlando wokweshela mina ngiyoxoxa ngithini mina kubazukulu bami uma bengibuza ngobumnandi bobunsizwa njengoba intombi azikho lana zasala emandulo uma ngifika ngepholo bonke bayagcwala kunqamuka umthambo kaNo mantombazane liyancisha umlando wokweshela selifile izwi lakithi impela noma ngifike eklabhini bonke bayagcwala zonke into ngiyithola kalula izinto seziba lula ngoba ngempela mfethu kubalulekile ukuthi ke sibuyele empandeni zethu siwazi umlando ngoba yabona manje njengoba izinto seyishesha nanezifo ziyashesha nanokufa kwemizi futhi kuyashesha and ikhona lapha ecacisa khona ukuthi yize kunjalo bese ngisho ngithi kodwa ngizobe ikhomba endaweni ethile kodwa ngiyongifike khona ngifuna ukuvusa umuzi kababa okukhomba ukuthi akizozonke intombi sezonakele khona indawo la khona osakwazi khona ukuthi ucinga uthole uthole lokho okudingayo yebo ugcina uvukile umuzi
Webantwana abathixo ubuhleke besisoka ke nakwazi ukuthi ke sivelaphi singakhohlwa ke imvelaphi yethu sizame ke nokugwema ke isikhathi esiningi ukuthi ke sikuthathe kalula noma lokho okufike kalula kuthina sikuthathe bese siyagcina ngoba kuzophinde futhi kuhambe kalula indlela ekufike ngayo kuyophinda ke futhi ke kuhambe ngayo uhlelo ke isintu sakithi ke uhleli naye ke uDM Sakazi nayo ke insizwa ke uMasheshisa umfoko wakhoza siyazi ke engene iphuma ke nasemsakazweni omkhulu singaba Ukhozi FM nalapha kugubhu lwami insizwa sike sibona ke ingoma zayo njengayo le ngoma ke ekade icula njengamanje ethi umthambo kano usuwaphela ke akunina nonke ke naphelela umthambo kano kodwa ke bakhona ke mfowethu iEP yakho yasebenza kakhulu emva kokuba ususe company yabona bhuti le EP yasebenza kakhulu yabona nje unolwazi umntaka Machi angazi ukuthi ngiyombongela ubani kahle kahle yobonga emazulwini ngoba le EP ifike sayikhipha nga recorder e-studio emabhozini kungika mvuka amahlale yaphuma kwashutha no music video hayo lengoma ngaye kugubhu lami ngaye interview yasabalala ingoma kakhulu yadlala emsakazweni Ukhozi FM umsakazo omkhulu yadlala kuzo zonke nemsakazo ama community radio wonke yabona nje ngiyabonga kakhulu ama community radio ayaphusha kakhulu Ukhozi FM liyaphusha Sibonga kakhulu insizwa bafethu niphusha amaciko ke asakhule kakhulukazi kule msakazo yomphakathi esithi ke ama community radio stations ngolimi lwesiZulu singayibala ke iminingi kakhulu bafethu kodwa ke siyacela ke nje bafethu niqhubeke no support amaciko nje bafethu niyazi ukuthi ke isiZulu sithi ke abafoni yobathola endleleni njengoba nani batholile abaculi nabo bathola nina asibenzi ingane zandawonye mfowethu seza sasuka ku EP ikhona album ephindi yalandela hey webhuti 4 weeks ago ngesilungu vele kwaqhamukisa yoni lapho waqhamukisa yoni lese sidla umuntu manje lese sidla umuntu esithi siyambamba samluma siyamthandazela amadimona waphuma kuyoqatha kinyoka impela so iyona EP ngaphinde futhi ngagalela nge-EP ngo2021 angaze ngiqhamuke simo se-COVID yaphazamisa mfowethu yaphazamisa nemicimbi angaze ngize ngiyithole angibanga umuntu oqashwayo so ngathi hayi ake nginikeze i-chance mina umuntu ongafakela incindezi abantu abathandi bomculo abathandi bomculo bayebeshe bathi awoza uzokhipha nini bese ukhiphile umuntu ekubhalele efonini ngicela ungiphi ingoma zakho ebulala umculo so kumele ukuthi uyi artist ngiyabafundisa nabafowethu abanye abasakhulayo ukuthi kumele ungafakela incindezi abantu yenza into ngesikhathi sakho umsebenzi wakho ngoba wakho umsebenzi wena ozwayo kuthiwa ngesiZulu umzuma bizobutholeyo ubhlungu besithathulo bizulo osiqokuleyo so ke 2022 njengamanje savele sagalela nge-EP futhi ehloko sithi kwakhalisa yona mfowethu uthini kule ngoma ethi kwakhalisa yoni ngoba mfowethu mangingaphosisi sengizwe kakhulu eindaweni eziningi uthini kule ngoma eyenza ukuthi abantu bayithande kangaka abona le ngoma njengoba ngishilo ngathi ngiyengikhanda ingoma mina bese ngiya kumphathi wami bese sicubungula ngithe ngathi mengisikhandisa yona isayoni ingoma engade ngayibhala ingoma kade wayibeka yebo ngabhala i-backing yayo manje kwakhalisa yoni sambamba samluma samthandazela manje amadimona waphele kuye athi ngihlala nenyoka endlini ngabe sesikhanda leading sathi njengamanje into esidumile njengamanje kuyona trendayo indaba zokuthwala exactly mase ngithi ake ngiqwashisa abantu ngalento ukuthi umuntu siye simbone ephumelele siye sifise ukufana naye kodwa sibe singazi ukuthi wenza ngani ufike kanjani lapha ya yebo siyambona ushintsha imoto uhlala eqoke kahle ujike sesichomela ngemali kodwa la ngalimbe ekhaya kwaye kwafikisa yona sakwavela okuningi ekhaya ubekufishile njengoba nje emakhaya sazi ukuthi mekuthiwa twice ihlobo kuye kwenzeke noma yini kuye kubizwe labantu laba abazinyanga so sithe sifikisa yona safike sabona okukhulu sabe sembamba samluma ubhuti kwaqatha inyoka njengoba ubona izayona meyithandaza ivuka umoya kwenza noma yini thole nempama khona la zikudlikidlikise kanti umuntu sekwambela igqubu elidala ngempama yasesayona so bese qatha inyoka hawu sesixaka hawu kanti ibhuti unenyoka qhamuka kanjalo umabheki awuhlala nenyoka endlini kanti ibhuti uthwele ibhuti yasindwa qhamuka kanjalo ke lento ukuthi hayi mfethu yasebenza EP kuhamba kanjani kubahleli bemicimbi engingakusho nje ibhuti angazi noma ngeke ngisho ngithi nginebhadi kuwe kuthwena isikhathi singakashayi ngikholelwa yilokho mina ngoba mina ngigaranta ukuthi mengathola ithuba nje lilodwa kwathiwa waza ndoda nalisi bavezele yebo ngoba ngumuntu opromotayo kakhulu kodwa abahleli bemicimbi ngiyacabanga ukuthi sebezokhona mhlawumbe ukuthi benginake ngoba nangakithi umasipala wangakithi umthonjaneni sekuze kwasukuma amalungu omphakathi kakhulu azobhuda abadala ehlala nabe hostela sebengenelele ekuthenini umasipala wangakithi ubheke ngakimina ngoba kuzwakala ingoma usubonakala ukuthi ukhona endimeni yebo ngoba ngumuntu ovamise ukusala kakhulu so nabo nje ngiyacela nje kakhulu ukuthi inganini bafowethu ngiyacela ukuthi ngithole ithuba mfowethu
nangu DM Sakazi uyacula nangu umhlelo omcimbi ufuna uqasha uDM Sakazi ufike wena Masheshisa yini le engenza umhlelo omcimbi ayeke mina aqashe wena ugabe ngani mase biwe stage umuntu ke ebiza abantu uthi abazobuka umcimbi yini le ngafike wena uhluke ngayo umuntu ukekhulume kube ukuthi uyayimaketha mina engizokusho nje yabona mina abantu abawuvala umlomo makade uthola ithuba ngoba ngiyazi ukuthi ithuba kumele ngilisebenzise leli mina ngiphethe insizwa egidayo ngigijima noma ngasiphi iskeme ngizokuthi ngithande ngaso ngalezo sikhathi mawucabanga ukube neskeme nenkabe engaka stage ngijwayele ukusebenzisa 5 ngokwesimo setransport kodwa ngelinye ilanga ngiyowangigalela ngazo zonke ezami njengoba mina ngoba ngiphethe ingoma nginenkabe zo37 ekhaya engishayela ngudriver wazo ngelinye ilanga uyokuthi fungazo bese ngibatshengisa abantu ukuthi yini ukudlalela abantu yebo Singanza kwethu siyacela futhi siyanxusa kakhulu ukubona bonke abantu ababukelela lo hlelo namhlanje abangakwazi mhlawumbe ukuthi ke bakwazi ukuthi mabenze imicimbi bayithinta insizwe siyanxusa ngoba sesiyayazi siyibize ngoba siyazi ukuthi ke nezokuthokozela ukuthi ibe khona iphinde izazise kunina siyanxusa kakhulu ukuthi ke njengoba bisho ukuthi ke nasemakhaya iphinde kube khona insizwe oyisebenzisana noma ngabe ke uyacela ukuthi ke azokunandisela akube khona ke phela sibahlangabeza ngawo ngoba phela qashwe imoto la kuyadliwa abantu fanele bafike beqokile ukuze kusasa ungathi kwafika abantu ongababoni kahle siyacela ukuthi bafowethu kweniluleni isandla siyazi ukuthi umculo isikhathi samanje awusekho kakhulu kuma CD awusekho kakhulu kuma online stores yebo nawo akhona yasebenza but sisukhona kakhulu ekuthenini sibaqasheni emicimbini bakwazi nabo ukuthi babuyele ekhaya babuyele ku content abayiphethe bakwazi futhi ukuthi baqhubeke basenzele imisebenzi emihle mabeyongena e-studio ngoba kungenwa ngeinkulu imali siyacela nje siyanxusa bafowethu kule noma imuphi umuntu obukelela njengamanje adlulise bafowethu sikwazi ukubona ukuthi sifika kanjani phambili mntaka baba siyakuzwa ke emsakazweni ihlukene odlala kuyona kubalandeli amazwi ayaqhamuka ekhaya noma aqhamuka xeka kuphela engakusho nje alikho izwi likila xeka mina ngilokhu ngaqala ukucula bhuti alikho izwi lakila xeka bonke nje bathi njengasesikoleni ekuthiwa abalifaki inhloko uphawu lokuvota hayi alukho so nje kule ngoba nje ingoma izwakalile abantu banesasasa kakhulu bayithanda bayafona bayabhala bayancoma bayaposta bayancoma kakhulu futhi abangakithi obuka bayangithanda abantu bangakithi bayakunikeza indawo yakho ngomculo osubamele njengamanje yebo ingakho ekuthiwa kwesinye isikhathi kumele uqale ekhaya bakusebenzisa lokuthi kumele bengithande ekhaya qala bayokubona ekhambeni belobe kukhomba bethi wakithi lo mfana yebo mfowethu la kunegama elithi la elisebenza kakhulu kubantu malikhuluma ngamaciko kwaMaskandi asakhula leli lamavukane lifika kanjani kuwena ngoba siyazi mfowethu imizwa yithi nangendlela yokubona ayifani mina webhuti lelo gama lela alibhlungu mina mina ngiyinsizwa ngiphila ngomsizwa abo igama elithi ivukane ukhomba ukuthi ukuvuka uyavuka ngoba ngeke uvethe nume nje yebo abantu bayeke beshoka amagama ethi hayi ngeke akulona ivukane leli bebuka indlela imisebenzi engenza ngayo kuthiwa hayi ngeke abanye bekhuluma bakuthanda hayi sikufaka einkunzini yabo lawo magama kodwa mina wangithatha ukuthi uyikhukhumeza umuntu bethi ngiyivukane ngiyavuma ukuthi yebo ngiyivukane ngobani kwesinye isikhathi angakaqhamuki lemicimbi ngarecognize yilabo abantu laba abale phezulu anginankinga nakho lokho engomeni zakho kukhona la ugadla khona ngilokhuzana nginsizwe engagadli mina ngakithi sikhuliswe ngokuthi insizwa ihlezi nje icupha isisoka ngakithi obuka ayipiki insizwa yakhona ishaya ingoma nje kuphela mina inkinga nensizwe ukhuluma nayo isayidini silungise lokho sokulungisa makuye ngokuthi igcine kufika ezandleni kufika ngendlela efanele eceleni ezandleni kodwa lokho singakukhuthazi kodwa indaba iqala emlonyeni ixoxiswana Mfowethu nangu umbukeli lapha ekhaya nangu umuntu osothe ukukhuluma njengamanje wathi lo mfana yazi lo mfana ngifuna ukumlandela imapha amazwi ongawadlulisa nje kubathandi bomculo jikelele singasabalo kwaMaskandi kuphela ngoba uhlelo lethu alibuka abantu abacula uMaskandi kuphela imaphi nje amazwi ongawadlulisela kubona ngawe njengomculi kaMaskandi Masheshisa amazwi nje ongawadlulisa kubantu ngiyabonga kakhulu ukuthi bengamukele endimeni ngangifika and bayakhombisa ukuthi bayathanda umculo wami ngicela ukuthi bengapheli amandla ngiyohlezi ngibenzele okuhle mangisaphila nje ilokho nje ngicela ukuthi beqhubeke bekusupport umculo wami kakhulu einkundleni zokuxhumana mfowethu sikuthola kanjani einkundleni zokuxhumana ngikhona Masheshisa ukhona ku TikTok Masheshisa 29 ngikhona ku Facebook Masheshisa khoza nepage Masheshisa libambe lingashoni ikhona inamba yami yasebenza na ku WhatsApp kuyo yonke indawo asibaphe futhi inombolo it is 072 4384 990 asiphinde
072 Yes. 43 Yeah. 84 Yes. 990. Yeah, uya WhatsApp. Mhlambe ngabe unazi ikhathi ofoneleka ngazo nongafoneleki ngazo mhlambe kumama wasendlini. Konekhathi angavuma ukuthi ufoneleke ngazo. Ayakuvaliwe sidala kuvuliwe. Ngifoneka noma yinini ngoba umama wasendlini akabikho. Okay. Akabikho. Akabikho njengoba ngisho ukuthi nje mina ngiseyibhunga kahle kahle ngiyeshela. Usashela. Yebo ngiyashela. Yonto engikholelwa kuyo kakhulu ifana nesport kumina. Yeah. Ngoba ngishelile intombi zangishiya. Njengoba ukuzisawula ukuthi zingishile ezincimeni sengiyothola ezikhwaneni. Ezikhwaneni. Into kanjalo yaba ngisemjahweni. Khona intombi engiyilandele. Ikhona ilandele intombi. Yebo. Okay, mfowethu niyayizola ke uthi khona ilandele nabasayibhekile cha abakhule ngoba ikhona ibhekile mfowethu yini esingayilindela kuwena noma yini abathandi bomculo bangalindela kuwena kusuka manje kuya phambili. Abantu into abangayilindela kumina bengalindela ukuthi mhlawumbe bengibone ngiperforma kweminye imicimbi ngoba sekukhombile ukuthi mhlawumbe bakhona abantu abazokhona ukuthi bengibize kuyona kulonyaka abantu abangilindele ukuthi bazongibona ngivela khona enye interview ekuthiwa ugubhu lami sengiyile khona ngizovela ngomhla ka20 October. Yeah, 20 October. 20 October yebo. So nje ngiyacabanga ukuthi kuningi okuzokwenzeka kulonyaka. Ngendlela engibone isasasa lingakhona. Abafuna ukwazi okuningi abakulandele einkundleni zokuxhumana njengoba usubabikele kuze bakwazi ukuthola okuningi. Yebo bazongilandela einkundleni zokuxhumana kakhulu. Zingane zakwethu siyathemba ukuthi ke esithe saxoxa namhlanje nayo insizwe iciko elisakhula kakhulu endimeni kaMaskandi elishaya ingoma ke ngeke ngisho ukuthi nenkosi phakathi kodwa elishaya ingoma enkulu ngoba phela ke mase sifaka inkosi ziningi maningi amakhosi ngeke sazi noma inkosi yendawo noma uNkulunkulu. Siyathemba ukuthi ke nithokozele nizoqhubeka futhi nenze njengoba ecelile niphinde nimlandeleke einkundleni zokuxhumana. Siyacela ukuthi abantu abazothatha ke inombolo yakhe njengoba eseyishile kuba abantu ke kodwa ke abazomkhuthaza nabazombonisa ngendlela emakhaya ukuze aqhubeke abe lento ayiyona abasebenza ngayo nabaphathi ukuthi ke ngasonke isikhathi baqikelele ukuthi abanilethela kona into ezonijabulisa. Uhlelo Isintu Sakithi kuyona iSiyeza TV ungakhohlwa ukuthi usubscribe mawuphuma ngiyohlezi ngikuphathela into ezinhle angeke ngize ngivayelise kakhulu ngithi ngizothi nje kwamanje aweniphephe emakhaya.